La kade behlangene khona ontanda kubukwa ebusuku elinye ilanga kwakulesine. Siyabonga kulo baba ukuthi anikhumbuza anitshela ukuthi hambani niyovotela umkhonto. Usizile lo baba, umkhonto wangempela lo baba. Asiphumeni ngomningi bethu siyovotela umkhonto. Useyisholo yena lo amfolo wayalo baba wathi asivoteleni. Viva umkhonto wesizwe, viva! Amandla mkhonto wesizwe, amandla! Phakathi kwethu bakwethu Maqabane sinama comrade amasha ceke athanda ukubona umuntu omnyama ethuthuka, athanda ukubona umuntu omnyama ephakama, athanda ukubona zonke inhlanga, ngoba la kumkhonto sizona zonke inhlanga. Kuphela nje mawuzokwenza into efunwa abantu abaningi. Noma ngabe unemali engakanani, kodwa mayizosebenzela labantu abaningi, you are welcome. Hayi mayizosebenzela wena. Comrade uLakhi phakathi kwethu akaphakame nje le khona, aphakamisa isandla. Ucomrade uLakhi, Comrade uLakhi, ngifuna nje mfowethu ukukubona la. Comrade uLakhi, Comrade uLthulu uMadlandona. Sondela Comrade uLakhi, ngicela nisondele. Uzongixolela program director. Uzanje bafowethu, isekhaya la. Uzanje bafowethu, uzani phela. Ngane mfowethu. Ngale. Ngicela ngene ba tethele. Angithi uyabona ukuthi uma usathi aqhalwe thina ushaye ukhetho singekho, baningi abaholi balokho bengenile. Ngoba thina sazi inhlangano yabahlali kuyinhlangano yabantu omphakathi. Asiyazi le ofanele siphoqwe ngayo, siphoqelwe ikhukhu noma izisu zabantu abathize. Comrade uLakhi, Comrade Madlandona, ngicela nibingelele. Ubuholi bami lobu beprovince kuyisankhwe kaZulu Natal la kuthiwa kwaxoshwa khona uNcomalala axoshiwe. Naku ubuholi. Ngicela nibingelele leadership. Amandla! Amandla! Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva babu Jacob Kedla ihlekisa mhlanganyelwa Zuma, viva! Viva babu Mshonozi mhlanganyelwa Jacob Kedla ihlekisa Zuma, viva! Phansi nabaphithi phansi bo! Phansi nabacindezeli phansi bo! Phansi nabadayisa ngombutho phansi bo! Phansi nabadayisa ngengane zethu phansi bo! Phansi nabadayisa ngomhlaba wokhokho phansi bo! Phansi nabadayisa ngeculture yethu phansi bo! Phansi nabadayisa ngamasiko ethu phansi bo! Amandla! Amandla! Bakwazi mkhonto bakwazi! Bakwazi mkhonto bajoje! Amandla! Viva mkhonto wesizwe, viva! Qina mkhonto wesizwe, qina! Jikijela ngomkhonto wesizwe, jikijela! Siyabonga. I-leadership yami le kuyisankho njengo-treasurer wesankho eThekwini region. I-province le usekela nobhala lo i-executive member ye-province. Amandla! Comrade Kamete, ngiyazi ninombalula niyayithanda le nto yemike. Woza mfowethu, woza mfowethu, woza mfowethu, woza mfowethu, woza mfowethu, yakho le. Mandla! Ucomrade Umusa fanele simkhola out of order, akwazi ukungifanisa ne-loud hailer. Angeke savuma. Comrade, njengoba seshilo uComrade uLakhi Hadebe
uDeputy Nobhala weProvince waKwaZulu-Natal. Usazokhuluma deliver message of support on behalf of abahlali bakwaZulu-Natal. Hayi lamahanga abangahambe ubhuzo kuthiwa abahlali sebethe. Njengamanje uComrade Luthuli naye PWC member. Nangu baba uKhumalo uyabamkelisa bajoyina ngokusemthethweni kudala bawujoyina umkhonto. Kodwa senzele ukuthi kube phambi kwenu nonke nazi. Bakhumalo bakhumalo nabo. Ngikondela nje abembaza bona wona. Khula mkhonto khula. Khula umkhonto wesizwe phansi khula. 1 vote 1 mkhonto. Million vote million umkhonto. Tata mkhonto tata. Comrades, lo esikubonayo uhle kakhulu. Before sibe yona yonke into siyazi uqala ngokuba umhlali. Njengoba nje kukhona uDeputy Nobhala weProvince, uComrade Ulaki Adebe, sibe noComrade uThabani Ljulo iPWC member yeSanqo, bese siba noComrade Umusa Mkhize, mcini mafa weregion yaseThekwini. Lokho kusho likhulu comrade, akhona namanye ama-comrade nizowabona baningi kwiSanqo abahamba nobaba uNcamalala, abahamba nomkhonto. Laba bathi bamxoshile cha bayikhulumela nje bakhulumela idlanzana nalaba kuthiwa laba master babo. Khula mkhonto khula. Siyabonga kakhulu Makirina. Sibonga kakhulu. Mhlasimbe ngoba uComrade Ulaki Adebe usekhona le stage singena kuma